Ngifuna ukukhuluma ngamabandla azosala emhlabeni after rapture. Because abantu bagqwele in their churches kanti bamosha isikhathi. Ngane zakho ngicela sivukeni sine meeting. Sesinenkinga entsha ke manje emhlabeni keke. Please make me understand. Laba bazosala laba engizokhuluma ngabo. Bazosala namabandla wabo nama uniform wabo. Oh, Chiefy! Oh, hold on, let me tell you something, hold on. Laba fundisi labo uJesu asibonise bona ukuthi bazabe bakhala bashawa amabandla wabo. Ukuthi mfundisi sisele kanjani besize esontweni ubushumayeza. Lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Inkulumo elula nje ithi labazalwane kulamabandla bazoshaya abafundisi babo. Hayibo. Yes, bazobashaya uJesu usibonisile. No, me I don't believe. And you know, to be honest, a lot of people would. Let us look at the evidence. Hey, y'all, come look at this. Lithi Bible yathi inceku yavela shout just ngempha. uJesu wabuza wathi ungishayelani. Amanga onke la uJehova angawafuni. So ngifuna ukukhuluma ngalamabandla lawo azosala. So that abazalwana basonta lapha bafuna ukuthi baphume manje bayosindiswa. Akuthethi wena sana lam, thethi poverty. uJesu athi kusele 3 minutes ukuthi azolanda abantu. What? uJesu athi kusele 3 minutes ukuthi azolanda abantu. Manga ngizwana na ha ima wona manga Guys nisitshela umhlaba masugoqo. Ababukeli bethu bawathumelile ama-video abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. I'm not gonna have some pathological liar. Niyabona nje mina uFader ekunima. La. Ize nimtshene mekuthi nakhula naye noma uhlala ngasemakini ukuthi engalinge nje mina ngijwayele kabi. No, I am in disbelief. What can we do? indaba yenkolo lena angeke izisize ngalutho njengabantu abamnyama. Kahle kahle ke benguyiningi la emhlabeni ukuthi ezinye igcwele emasontweni nje obushiri nombho. Me, I don't even go to church, but I know God is there. Kahle kahle nje kwangamela indoda isonke. Angisonti kwasidalo webhuti. As you have 18, it is philiqiniso nemhlabeni wamanga. danko